Ele uphi usisitho? UThobile akasekho emhlabeni. Hayibo. Thobile ngelosenhle indodakazi kaSilwane kaMavela. Nampo abantwana bakho lapha. Uthembisile noSabelo. Ungabaflatheli. Bazosisitho ubengayena nje udadewethu kuphela. Kodwa ube umngani kumina. Kwaze kwaba leyo nkathi ekhetha khona indoda phezu kwethu. Ey bhuti wami ngithi mina fanele ngabe ngizongena la namhlanje mina. Yes. Na na uhlala la. Hayi mina kuyafana uba ndisahlala apha uyazibonela nawe segxothwa apha. Baxoshe bathi bathi wenzeni wena njengoba Akho nto bexosha. endiyenzileyo amapolisa ale ndawo ixheliwe ngoku kuyathi masiphume awafuni mntu apha. Nobesuthu. Angazi. Nobesuthu. Asha zama something hamba. Nobesuthu. Ima yo. Wapakaza icapha nje kuseni kanje kwenze njani nomlilo? Kuyasha. Uphi? Uphi ubani? Wazi kahle ukuthi ngikhuluma ngobani. Uphi uPhineas? Mhlawumbe ukambuza kumkakhe. Kodwa yini? Yini? Amen. Amen. Ah, Majele. Ke motlo o tlo rapela gape rena ke nako ele ya rena re rapele nke re wa bona. Wena o ka se ikwešiše ka gore rena batho ba dithapelo ke nako ele ya gore wa bona mokgwa kore. Ufuna ngikwishishe ini? Angikuzwanga kahle. Ngikwishishe mina ukuthi wena ushiye umuzi wakho ufuthumele. He? Ushiye ikhaya lakho wena wabona ukuthi uzothandaza la. He? Ungagqokanga nje. Yinto kumele ngiyikwishishe leyo. Sisi yazi ungiphoxile. Ngendlela ebengikuhlonipha ngayo. Nobesuthu. Lento yokuphihliza imizi yabantu uzoyistopa nini? He? Wabanjani? Yazi Wayehlisa isithunzi nje indlu wayehlisa isithunzi. Indlu ehlonipheke kanje. lo muntu mdala unemlenze yakhe unepasi uyizela lana ngokwakhe. Mina ngisazilile nkosi yami ngizelile udadewethu. Futhi ubezokunikeza nje amazwi enduduzo njengoba nawe uma ududuza uphuza qheqhe. Sorry? Ehhe, ungizwile. Fanisi nami. Walinge. Oh. Le ndoda elele lapha endlini eyami. Sange ngithatha indoda yomuntu mina. Ungazothi ungiduduza njengami. Musukuhlanganisa into engekho and uma ulokuqhubeka ngalento ngizomtshela ubhuti wakho. Isizathu sokuthi nginibize lapho ukuthi ngifuna ke sithi ukungqubuzana amakhanda njengomndeni mayelana noSabelo. Ukuze simlekelele uSabelo kuzomela ukuthi sonke lapha siwumndeni siphelele. Sibophe ibhande likamoya siliqinise. Hawu konakelephi-ke manje? Asithi sesiyalibopha ibhande likamoya. Mhlawumbe isikhathi esingakanani leso? Hhayi kuzokuba ukuthi uNkulunkulu uyasiphendula amphulukise uSabelo. Ya, hayi shuthi sodla kudala-ke. Bo wena Ntando. Cha ngiyaxolisa ma, kodwa phela lana sikhulumi ngomkhuhlane ozodlula nje kuphela. Lena i-mental health, i-serious lento. USabelo uzosinda elulame kahle kakhulu ngempela. Kodwa kuze kube leso sikhathi sekuzodliwa kanye ngosuku emva kwehora lesithupha. Ngicela ukuthi ke ningisize bakwethu umsindo niwehlise. Kugwenywe ukuxabana nophuzo oludakayo. Ucansi niluyeke. Ibar isosheshe ivalwe ukuze ukuxabana nomsindo ke kuthi damu kwehle. Bhuti, ngicela ukubuza ukuthi uchaza ukuthini uma uthi kuzosheshe kuphele mhlawumbe esikhathi sini? Hayi, emva kwehora lesithupha usengabadayisela ukudla okuphumayo ngaleso sikhathi. Ngiyazi ukuthi lokho enginicela kona kukhulu kakhulu. Kodwa siwukuphela kwethemba likaSabelo. Nami-ke ngizozama-ke baba ukuthi lapha esontweni ngibacele nomama ukuthi njalo nje baqhamuke la ekhaya basilethele umkhuleko. Uyabona? Ngiyabonga nkosikazi. Yebo baba. Ayibhoza yami. Ayikho lento esisebenzayo lena. Sanibona madoda. Awubhoza yami. Hey madoda hamba. Yazi la ngifuna indawo la yokufihla ikhanda. Angifuni le ndawo yeyicwicwici le, ngifuna nje indawo ehla kancane le phaketheni ezongishaya kancane ephaketheni. Ngiyayiqava indawo engakubhekisa kuyo nkabi yami. Uthi uyayazi? Ikhona indawo elapha ngasePretty Rank. Oh, akukho kude lapha, iseduze. Khululeka bhoza Angifuni yami. ukuduka Mina phela la. ngizokuvayisa bhoza yami. Ngizokuhambisa. Ngizokuhambisa. Oh, awu awu ngingabonga ubonga umuso ongaka, ngiyabonga bhuti wami. Siphuma ngakuphi-ke? Sikuphathise inkabi zami. Ayi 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 ungathinti la, ayi. Ngibamba lo. Hayi. Ngibamba siphuma ngakuphi? Uyaphi inkabi yami? Hayi kwasenqutho mina. Aphansi enqutho kwankomo Phansi khona. sinopolish. Phansi khona. Ehhe. Awu mfowethu. Hhayi ke, ngikwazi kunjena ukufasa ibhande likamoya. Akukho lula neze. Hayi, mina mamncane ngikaze ngayenza le nto. Ngikaze ngalifasa ibhande empilweni yami. Uma wakho akakufundisa ngayini ukufasa ibhande sisi? Ah, ngiyamazi kusisithoko izinto zamasiko. Hhayi kade ngahlangani. Kube umuntu nje okhululekile. Lezi zinto, we. Manje usho ukuthi uma kubeka umthetho la ekhaya bengawulandeli? Ha, bengawubambi umshini kwayishela utsotsi ezola. Utho! Usiko nje hayi bekuyinto yokugcina kuyo. Mama kube ubenza into ayifunayo ngesikhathi asifuna ngaso. Manje ubemisa kanjani ngoba phela la ekhaya ngathi nje into eshiwo umalume Zaqhaqha iyona emayo nje iyalandelwa anendaba ukuthi omunye umuntu uzizwa kanjani lutho. Hayi mntanami, uyabona ubaba kwami umbhekile umalume wakho ngisho ekhuluma ubukhali kodwa shame hayi. Akahithi muntu. Yonke into ayenzayo uyenza ngothando ngoba angayenza noma yini for ifamily yakhe akafuni next. Kodwa yazi ngiyazibuza ukuthi kungani nje ukhethe umendo osemncane kangaka ngoba phela ubukeke ngathi uyilo muntu nje owumandla. Eqinisweni mina umendo angaze ngokhethe, wona wakhetha mina. Ngatholwa uthando na umendo wangithola-ke. Ngithi yazi ngiyakubona nje ukuthi nisakwi-honeymoon phase evuthayo. Hhayi nganihalalisela ma. Ngoba ndlani nami inhliziyo yami ibuhlungu kanjani ukuthi azange ngikhona ukuphumelela ukufika emshadweni makhosisi. Kunerogu umama akhe angenzela lona. Bengiyovele ngikunikeze lona uligqoke. Amuhle. Wonke umuntu nje wayibuka mina ngikutshele. Waye uchwepheshe indangu wayengayibheki. Sani. Ngempela? Hhayi, wayehamba yedwa. Enithungela? Ini yona? Bani? Hamela. Isandla sakhe lesi. Izimo Hawu Mahlangu, abantu bakho. kunjani? Hey, Maki. Hey, mane jama, kongidlulise lapha. Mhlapha ngibone kudlula umsanyana lapha ngena abotshiwe lapha. Sikhuphani ngaye? Hawu indodana kadadewethu le. Uyabona yena nentombazane le oyibonela bangamawele. Dadewenu. Mina musibengazi bonyana uNobesuthu lo akanabentwana ni. Ngikhuluma ngodadewethu uThobile ongelama osashona kodwa. Thobile. Ngeke ngimuphi ke loyo angimazi mina. Hayi kufanele ungamazi makhelwane ngoba ngesikhathi ehamba lapha wena wawusesengumhlengi thizeni embuthweni wezokuvikela. Wahamba ngayo leyo minyaka leyo. Aloke khongitshele lapha. Wena nomnakwenu womgulukudu lo benibopha umntwana kadadewenu. Mara duma Maki khona umndeni ovuthweko ngenza into enenzako leyo. Mahlangu, ngathi uyaphuma esandleni ke manje. Indaba yomndeni le ejule kabi. Aba. Chebe chebe ndoda ngiyaphuma 88 endweni zomndeni. Lalela ke. Ngizokushiya ke manje khona into ebaluleke kakhulu engisayenza lapha. Khamba mabopha. Njengisale la bona ito nami le. Uthini Mahlangu? Awu, ungabuye kube yini futhi inkosikazi ngaphandle kokuhogela indaba zabantu. Unosikisiki nogqozi lokwazi ngosabelo. Ayithandi indaba. Ingakho ke ngifuna sicela undodana Njabulo ukuthi amgcine usabelo ematasa. Ehhe, ukuze angabi uvanzi. Egcine seyinhlebi njengalo xofisa lo. Ungadlanga. Usengcono uSabelo, uyambona? Ungadideki wesisi. Senza lelo phutha nathi nobhuti. Umuntu wabaleka ngathi umgulukudu efuna umkhwanasi. Anyamalala iy'nsuku ey'mbili. Yazi, ngiya-understand ukuthi kumele simsize. Kodwa bhuti, lento yokuthi sokho sibhizi sizilela ukudla lana, mina hayi ngidle ephaketheni bandla. Yazi, ama-takeaways awafani nokuthi abantu bahleli la phansi balokhu bebhizi bayathenga waya wayo, uyabona? Hayi. Ungakhali wena. Mngani wethu ngoba ngithe ukudlula lapha nebhenki namhlanje. Yini yona? Yabona nje usenhlanhleni nje. Hayi bo. Awubambe nje kanje. Wehlisa umthwalo emahlombe. Yabona nje asobambelana. Ehhe. Awu ngiyabonga Duma. Lwandle, sandla senkosi, isandla esimnene. Hayi, umuntu ongakhala ufele embelekweni. Ah, khululeka. Hayi my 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 Wey my. bashaya. Madodana. Sondelani la. Awu, usugigiza kangaka kanti. Hayi cha, bengithi nje nginibheke nje ngibona ukuthi ni right. Cha, mina baba omncane nga-right kakhulu, yazi nami. Ngibone la, angazi. Leka wendodana ngoba phela ikhona ibhandishi, uyabona, ngoba ngithi ulimele wena ke. Ehhe. Manje awuthi ke ngivule lana izwi la ngempela. Laphana encwadini yoMthombeni chapter 25. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Verse 15. Ngiyakuzwa Mthombeni. Yabona nje ngithi izwi lithi mi Kanjani? Ehhe. Nami ngikhona malume. Oh, nawe khona. Nami ngikhona. All right mshana, all right. Bese ngithi ke kuwena mshana, thatha. Ehhe. Ungasali nawe mshana, ungasali nawe, ngithi uselokishini manje, hamba othenga ikota. Laphana nje batshela ukuthi ufuna i-last number. Hayi hayi, baba omncane, okahle awukahle baba omncane, lokhu ubhizi uchela ngemali yakho la, siyazi ukuthi uyithola ngokomthetho. Imali ayibuyele emuva. Mina ngazi-ke ukuthi ukhala ngale. Yabo le mali le ayisabuyi emuva. Isesandleni phela manje. Hayibo. Simukelile yabo isandla esiphakathi kunesamukelayo. Sabonga malume, mina ngibuyisele lutho. Sambe sobheja wena. 200 game boss. Akakazi lo. Nizoboshwa bafo. Uyajabula-ke. Angijabula umkhuba wakho manje ufaka umndeni wonke. Ngizoba kuhle mase nilandelana nejele nonke la. Layela ke mfana wami. Mayingajwayelani kabi. Oh ya, oh ya. Sawuyihlo njalo. Owangithanda ungowami, yena yena. Vala mzala, vala mzala, ngayizwa-ke le nto ade ngiyishoyo. Ngiyayizwa ke le nto engiyishoyo. Okay mzala. Yazi isiZulu phela lesi siculayo. Yena-ke mzala. Ehhe. Ase ngicabangani mina? Ingoma kamama. Ucabange, awucabange ingoma kamama ingavele ibe omunye ushuni mzala, buka ngiyakuthembisa. Awu singena ngoshuni wethu thina, futhi umama ngizomcela mina, khululekani, umama ngiyazi aba nenkinga nje, uzothi nje bantwana bami nansi ingoma dalabhani, ngoba uyazi ukuthi ngiyadalabha vele umama. Cabangani-ke nini? Nathula manje. Hayi. Hey, awume ngathi ufuna. Ehhe. Hey, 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 imama madoda. Ukhuphuka. Hey, wedali wena. Hamba kahle mama. Hayi mntwami, ndisendleleni ke. Hayi bo, kanjani manje? Mana mama, awuthola ngomyalezo lana ngikutshela ukuthi angeke sakhona ukuthi sihlangane. Ha-a ke, suqala ngento zakho ezifani, andizophinde njalo nguwe kwakhona. Nkosi yami, kodwa ngoba ngakudlala ngoba kwenze njalo. Angithi ngiyakutshela nje ukuthi kunesimo somndeni lana esikhona. Wandijolela wena, noNolthando, oThidi noGrace, uyakhumbula? Ndithe ndisendleleni, sundigezela. Ngiyalibeka libeka manje. Into uyazi ukuthini, uma ufuna ukuza yiza ke. Yiza kodwa mina ngeke, ngoba phela ubaba uzokuphoxa ubaba. Okuphoxa usekujikisa lapha. Okuphoxa ubaba usuloku ubukiswa abantu lapha. That's the best excuse you can come up with. Mamela apha ke Njabulo. Andingomantombazana angodlala nawo mna, uyandiva nje? Ayi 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 ayi, yazini. Hawu mzala, mzala, ngitshela ukuthi wena indoda. Hawu, uyoze kukhwele ekhanda umuntu osimama kodwa ngasi insizwa mina. Uyabona ke? Ungena la, xhola la mzala. Hayi, khona ke kusasishaqile kakhulu lezi indaba zokuthi uThobile useze wedlula impela. Njengoba-ke ngike ngathi ukubeka ukuthi nebandla impela nekomiti liyibophezele kufaka isandla lelekelele ikakhulukazi-ke nangayo inkonzo yesiguqo ukuze phela umfana lona asheshe ukuphola emukele futhi nokudlulela umama wakhe. Hawu, masiyona mahle. Angazi noma kungakhonakala yini ukuthi isiguqo mhlampe sibe ngolosihlanu. Oh hawu, hayi cha. Thina nje nebandla lonke nekomiti awu sinqoma impela. Uma kukuhle emehlweni omndeni, hawu kulesihlanu lolu kusasa. Hawu, mfundisi, hayi siyabonga, sibonga ngempela kuleyo ndawo. Hayi malidunyiswe igama lenkosi. Amen. Yebo. Baba, ho na le bothatanyana ka re ke bo bonyanenyana tshwanetse re bo lokise. Sekoklo se ka se iragale until Nobesuthu a emisa ka dilo tse a di etsang, dilo tse snacks tse a di etsang le modikone. Ake sigwemeni uhambe sihabula amahlebezi ngoba isihlava esibi kabi ebandleni lethu nasemphakathini wonkana nje. Cha, Ntombeni ma ubeka kanjalo ke. Hayi, kuyazwakala impela, kuyazwakala. Yeah. Inyawo zami kade ngihambe. Khululeka, khululeka, Madoda, uyophumula. ngiyabanda. Uyophumula, khululeka. Hey, nayi nemvawula la. Yini manje? Singalingi umjabulise, singalingi umjabulise. Ngicela ungibusele bandla leyo mali. Imali yami, imali Vala yami amehlo akho ubale yokugcina. ku-100 Sathane. Ngifuna amehlo. Vala amehlo wena. Telefoni. Iyaduma-ke injongo namhlanje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Man. Zinja! Ngizonibamba mama bloody fool! Angeke ngiqede man! Baba baba yephi lapha? Hey man khuluma man! Shwe! Batsha man! Shwe! Hey baba! Sho Kranka. Lalela bhuti wami, anginalutho-ke manje, ayikho into ozoyithatha la kumina. Hayi, hayi, relax, relax nje. Mina ngeke ngenze next mina la kuwe. Igama lami nguSpikicho, uSpikira abangaziyo akekho ongangicavi feli. Yeah. Hayi, hayi mina ngikucela emfunzini. Oh, okay. Manje yini ta? Bona uhleli one ebumnyameni, ethe nomthwalo and akubonakali ngathi wena ulovo wasestrateni. Khamba. Bangibambe inkunzi la, bathathe iy'khwama zami base bethatha nefoni yami. Ayish, asikisi tona, ma asikisi yo. Yo. Kuba bambe ngale sagila sakho nje. Khuze nje kuphela yabona ufaka i-first time. Yeah. Ora sharp. Yazi ngizoyenza i-plan for Vandag yabo. Ngacava indawo esingaya kuyo. Angithola kuyabanda vele kumele sihambe. Na stress asi. Asiye ntonami. Asi. Asambe. Asame uhlalela kuyabanda la mfethu. Asifana. Zwakala. Ubafo wena. Sayithoma rayifetsa rayithoma rayifetsa sa. Wenzani? Uyanyonyoba ujomba indonga. Ebusuku nje yini lento oyenzayo Nkokheli? Oh no, manna. Ngirebele ke be ke dutše ka kua ka be ke re no man. Ke kwa lenyoranyana ka be ke re thula wena musunkwankwaza. Mubuka mina la enhlamvini zamehlo ubona isilima wena. Ngokuzayo angizi ukukuthambela, uyangizwa ukuthi ngithini wena. Uyolimala ngempela, ngizokuchakida mina. Akuwona umuzi wamanyala lo. Awu fela. Fela monna zakhe ke monna pele ke ke Kwankwaza. Lalela la. Lento ephakathi kwakho noNobesuthu Lamanyala eniwenzayo la ngifuna phele nya. Sizwana? Ngoba uma ungeza ukwenza lokho uzowabona amehlo esibungu. Nginguzaqheqhe mina. Usonge inja phakathi kwezinja. Sizwana? Qhuma. Hamba la. Hambani endlini nina mani. Yawunsineka la. Ngiyalingwa ngisehlane la. Uma singena endlini bandla kuyoze kuvuka abantu abantu bala bathanda indaba. Awu. Wena hayi bhuti. Khuluma nawe njalo. Alright ntwana yami uthi ngokufakeleni. Ufuna ubukela Night TV. Isimunye. Oh, or ufuna ubukela You Belong. TV. Ntwana mamela ntwana yami. Abana futhi level sometimes. Ube nalo mqondo lo opositive, ngithola. Uzobona izinto zazishaya kanjani. Ngikutshela. Great. Ay. Alright ke, sibukele TV. Yasho phela la ebusuku. Ngena lapho mfethu umbathi kuyabanda ntatha. Hayi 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 ngilayidi mina ngifudumele khululeka ngalala wena. Ufudumele? Hey. Alright boy. Ngasabi ikhaza ye. Right mshima. Wathi uzobuya ye, wathi uzobuya, wathi uzobuya.